Sanibona nje nonke. Ngithanga ngibe live la page nami ekuyilona page lami la ngempela. Hayi lama pokoza amaningi agcwele la ku Facebook asebenzisa igama lami ngendlela wrong. Nakhuluma konke nje lokho akukhulumayo ngegama lami. Angazi lento sengisho kwazi kwaba ngaki. Ngisho ngithi unamapokoza amaningi angama page asebenzisa igama lami la ku Facebook. So nali page lami okuyilona page lami. Onke lamanye ama page angamapokoza. So nje ngithatha ngibe live nje page lami okuyilona lona. Sawubona wekukhuluma. Hayi amamasha sazoqhubeka nje siphinde simeseke uMangobese bafethu usisi wethu okuyena wasiqalela amamasha sikhobeke sithi abahambe abangana ama document okubala eSouth Africa noma abangana amaphepha. Sazoqhubeka nje sibambe nazo zonke insizwe nje sibambile besibambe nazo. Okunye nokunye hayi angikwazi mina ukukhulunywa la emapage amaningi akhona. Maningi kama page angamapokoza akhona akhuluma ukuthanda kwawo. Angihlangane namapokoza angilona futhi ipokoza. Kodwa ke mawuthi niyakholela kumapokoza ama page hayi angeke nami ngisho lutho bafethu. Nama ngicelelanga ukuthi bengenze lama page angamapokoza bengikhulumele kuona bebhala ama essay yonke lento ebhalwayo la eningi. Anginazi isikhathi sokubhala ngikale ngi up and down. So nje konke lokho kukhulunywa nezinkulumo nje ngikhona ngiphawule kakhulu mina because anginazi isikhathi sokulokhu ngikhuluma kakhulu. Ngithe kodwa ngibe live page lami okuyilona lona ni share nikhombisa abantu ukuthi nanti page ngizofethu fire soon libe nawo blue tick ukuze nilazi page lami original because sengikhathela amapokoza lawa agcwele la. Lokho ngaqala uba ne page khona wavula ipage ebhala Prince ngoba ama custom phela oyipokoza. Okunye ufuna ninotice ngama page ami okuyiwona wona awu2 ngine Prince ngoba Makhosi ngine King ngoba Makhosi. Most la omabili ama page ami anama followers angaphezulu kwalama followers alama pokoza nihambe niwalalela nikholela kuona. The most ama page ami elinye nje ligijima 100 and something elinye liko 80 something. Kodwa amapokoza ako 600 amanye alapha ko 80 ngoba amapokoza kuona wami. Angibazi futhi nabawasebenzisayo nenhloso zabo zokuwasebenzisa ngizazi. So nje ikho ngithe ngibe live ngoba mina ngiphila iqiniso ngiphila ngeqiniso. La ongangiboni kahle khona ngeke ngikwenze ukuthi ungibone kahle. Mhlawumbe kodwa ngelinye ilanga uyovuleka amehlo ongazi obuza ngisho emndenini wami mina ngumuntu nje ophila ngeqiniso angizwani namanga futhi ngilo muntu ongaqhibeki nongakwazi ukumgqiba mawuzokhuluma amanga ngiyahluleka ukubekezela ukuthi kahle ndoda amanga lawo. Ngima uphila nje eduze kwami noma uphila nami noma usondane nami noma usentweni nami ngoba nami ngathi sengizoba unami manje ngoba ngathi kumnandi uba unami. Mawusentweni nje nami phila iqiniso yenza iqiniso iyakhulukazi nje kubaholi bonke esihamba nabo. Ayikho into ebaleke njengokuthi ngoba silalelwa abantu sihola abantu masikhuluma phambi kwabantu sikhuluma iqiniso siphila iqiniso ngoba asikwazi ukuthi sibe abaholi kodwa abanolimo olunganalo iqiniso kodwa sithi sihola abantu kunje sikhipheze epolitiki ngoba sibalekela ukuthi ezepolitiki ayinalo iqiniso. So ayiphumeke ipolitiki nakubaholi bethu okuyibona abasiholayo bebonke nje abaholi bethu. Ngeke ngibabale ngamagama ngoba ngithanda ukubiza abantu ngamagama but ekubaleka kakhulu engikuvezayo ukuthi kubaholi bethu bebonke nje abasiholayo kuyo yonke lento yamamasha ulimi labo akweliphume kuyipolitiki. Akabe baholi abanolimi elineqiniso hayi bebe homina hayi bebe nokudonsisana bodwa bengabaholi thina silandela bona ngemuva bese sithola ukuthi nobani uthi mina ngenza lokho nobani uthi hayi yimi ngenza lokho yabo. Akube bebe yinto eyodwa
ngoba thina masibukela siseduze kwabo sibona nalona ethi mina nalona ethi mina nalona ethi mina bayibulala lento enhle kangaka esesiyisebenzela ngathi nasadela ikhathi zethu samasha zonke lezi inyama asimashela amaqembu ezombusazwe noma nami nginalo iqembu engithandayo noma engalivotela but angikwazi ukuthi ngisekulombhidlanga wokulwa nabo kufika bese ngibonakala senginceke eqembini lami ethize sengiveza iqembu lami noma sengibonakala namaqembu athize ezepolitiki angikwazi ukwenza lokho so aqonda ulimi kubaholi abaholi abangabi nolimi ohlukene phakathi okwesibili abaholi akwebebe nokuvuleleka kubantu behlonipha abantu ikakhulukazi ulimi kunabantu besifazane siba nabo abadela ikhathi zabo akekho umuntu wesifazane olindelwe ukuba ekhacwe noma ukukhulunywa kabuhlungu ngoba insala abantu le abantu besifazane laba abasuke beyidelile bela njengoba naye uma usisi Mangobese uJesinta umuntu wesifazane okuyena esisuke sazomseka thina sizoseka yonke into enhle akayiqalile kuthiwa imashini mashi so akube nokubambisana nokuhloniphana kubaholi ngoba kufanele sibuke kubi inhlonipho abaholi first inhlonipho ayibe kubona nolimi uma bekhuluma nabantu ababe nolimi olunganayo inhlamba ulimi laba alube nosoka ngoba balandelwa zinkumbi zabantu so mabezothi bona bengabaholi bebe nolimi lokuthuka onenhlamba bayibulala lento enhle kangaka thina sesijulukela isikhathi sehla senyuka silala imizimba yethu ikhathele so aqonda ulimi baholi mabona nje aqonda ulimi kanza kwethu aqonde ukuthi thwi ulimi angabe umina angabe inhlangano yakho osikhethile noma uyithandayo esingayazi thina ngoba ayiqonde nje into yakhe ithi thwi siyacela ayikho into esicela njengale kubaholi okwesibili siyacela umsindo nje abame kancane ngomsindo sakawufuna umsindo sisathi nje abanganawo amaphepha abangekho nawo la eSouth Africa abala eSouth Africa abanganawo amaphepha okuba la eSouth Africa sabacela namanje sisathi abashenqa ezweni likaMthaniya bebuyele emazweni abo abafundisi beinkonzo akobehambe nabo behambe uJesu emazweni abo behambe beyoshumayela emazweni abo nabo bonke laba ngoba sizohambela amafemu sihambele indawo eziningi sicheck ukuthi ngabe bahambile nabo kufika ngabe kuyenzekani yini lokho sicelile singabahlali base South Africa akuyona ke into yomuntu le akuyona neyakho uma usisi Mangobese kodwa uyena umsungulwayo ukuthi isuke eyomphakathi wonke wase South Africa ukuba usukumele izwe walo ulwele izwe ilwele ukuthi abokufika abanganawo amaphepha bahambe siyacela ke ngani zakwethu ukuthi ningayibulala into enhle kangaka nibulale ngomina nibulale ngokungabi nolimo neqiniso mina ngisho kithi umndeni wakhe bawutshela angiphile mangela ngikwazi ukuphila phansi kwe-umbrella yamanga ngithanda ukuthi mawuphile eduze kwami ube neqiniso uvuleleke kwabanye abantu ubanikeze ithuba abanye abantu ungabi ukuba usingaye ngaso sonke isikhathi ube usingaye nikeza abantu ithuba vuleleke kwabanye abantu ngoba lento akuyona yakho akuyona yami yawo wonke umuntu waseningizimu Afrika osekhathela ama foreigners othi yena enough is enough abofika abahambe kuleli zwe likaMthaniya ngakho ke siyacela kubaholi lo msindo eseniqalile khona yekani ucofana la kuma social network khulumani makhona inkinga ngoba thina semva kweni sikhona khulumani ilungiseke inkinga uqhubeka umbhedlanga umthana uhlekisa ngabantu nihlekise nangamakolekwele la usaxoshaya la eNingizimu Afrika ngenxa yolimo ngoba ulimi iyona into eyinkinga kakhulu akuningi ingane zakwethu angeke ngilande kakhulu ngumfana nje mina osemncane nodelelekile kodwa engithandayo ngiphila iqiniso mina ngiphila ngaphansi kweqiniso futhi into mangiyikhuluma ngisuke nginama evidence ayo ngakulethela ubufakazi isuka la lentiya la
ngayo yonke lento nami ngibonakale kuye nginomongameli ngama sithola isithombe sokushutha nomongameli yize kwaba nezinkulumo zokuthi ngasipost isithombe sami ngishuthe nomongameli until sizipost abaholi ngakwemukela lokho ngadlulisa usuku lokuthi ngipost abaholi ngawacheck ama page abaholi ukuthi ngabe bapostile ngathotha abanye baba babevimba ukuthi sipost ithombe zethu esasishuthe nomongameli babona into zabo abayipostile so ayikho into engayizivela noma whatever noma umongameli ngaba umuntu omubi kanjani but igcineni umongameli wezwe mase utholile ithuba lokuqhawulana nomongameli lokho kuumlando ukuthi ayingahlangana nomongameli ngaqhawula umongameli ngangaqalike no Jacob Zuma ngahlangana naye ngamqhawula so konke lokho kusuke kuthini esisakhula kuyingayizivele noma kuumlando whatever ukuthi umongameli ubwala esimo sikanjani ezweni but ukuhlangana nje nomongameli umkhawule ephethizwe lokho kuumlando so sashutha nomongameli bacela abaholi bethu cha singaqale sipost izithombe sigcine upost abaholi qala sabahlonipha abaholi sakugcina lokho ladlula usuku lomhla ka30 sadedela izithombe zethu so akekho ongashuthanga nomongameli esasinaye so babo bonke abaholi ngoba thina sisonke kubaholi sizingane zabo singabafana babo so sakujabulela futhi siyabonga futhi kuba abaholi kuba besinikeze lela thuba lokuba sibone umongameli siphinde sithole nethuba lokushutha nomongameli okwaba ingayizivele kuthina lokho akho ntumbulwana ke sabathola akasazi ntumbulwana thina sayitholela ithuba lokudadaza umongameli so nje siyabonga kakhulu ubaholi siyacela futhi ngomusa nothando noxolo ningayibulali lento ehlangaka yokuxosha bokufika mangabe khona lana okushayisana khona noma ungabonakali ngasolinye lisekhona ithuba lokuba sihlale phansi ilungiswe leyo nto leyo kubuyelwe siqhubeke sixosha bokufika sithi nje abanganayo amaphepha nabangekho legal abahambe emazweni abo lungisa inkinga zabo bezivakashele ngokusemthethweni ngoba nathi masemazweni abo singena ngokusemthethweni sigqivize sithole nezinsuku esisuke sizikalule zona ezama visitor kulelo lizwe mayiphela sibuye emazweni ethu naba bahloniphe izwe lethu mabeze ezweni lethu abangena ngokusemthethweni bethola amaphepha akazi kuma ke lokho ingane zakwethu usazoqhubeka ngoba akukona komuntu othize futhi akuphusha igender umuntu othize siphusha sisonke siyiningizimu Afrika yonke indawo nje ububonile ngomhla ka30 kwakumashwa yonke umhlaba akekho wayehola omunye wayenomuholi ngaleyo nhlahla yakhe kodwa nje wonke umuntu waseningizimu Afrika wayephumile ngomhla ka30 edele yonke into eyothi enough is enough sikhathela abokufika abanganayo amaphepha kuleli kaMthaniya so ayiqhubeke ibe njalo ngane zakwethu niqhubeke nibambe bengekho abaholi ninodwa nje manihlangane nomphakathi nithi ayina siyayivala manje itolo endaweni zabokufika kuyilungelo leni lelo ukuthi nikwenze lokho manithi thina siyahamba semadolobheni esiwakhele siyakuvala kuba khona izitolo zabokufika kuyilungelo leni lokho ngoba kuumsebenzi wethu thina esingabahlali baseningizimu Afrika ukuthi silwele izwe lethu ngokuthula nangepeace kwenzeke nje ukuthula njengoba kade kwenzeka ngokuthula ukuba silwele izwe lethu ngiyabonga ngane zakwethu akuningi bengenela nje lokuqondisa lokho ukuthi la mapage niwabona amaningi angamapokoza ipage lami lele ngilive kulona nishare futhi nibatshengise ukuthi nale page lami ngilive kulona futhi mina into engiyipostila ngidelete ngiyaposta nje ngihlehle mase into ngiyibekile ngiswena lo muntu okhuluma into ngibuye ngiphinde ngiyiphikisa kusasa ngisho okunye ngikhuluma into eqondile ngoba ngiphila impilo eyiqinisa ngiwaphila manga ngakho ngiyabonga.